Yabona back then mzukwana, before abo please call back indaba zakho makhelwane, before ivati lamavuso usikhotheni bekuyintwana etakataka emakhoneni ikhombe khona ngophakathi, ingavumi kuthiwe malala bhayi. Ngalezo nkathi utshani babumnando kwezinzipho ebhavini, imfunda makhwela imbethi igwebu iwasha amateki nama-overall ukuzinwayo umqolo. Namuhla elokishini igcwele ama-parasite, kulahleka iy'mpompi ebumnyameni kuphuma isidumbu. Manje umphakathi usola umufi, yena bekayaphi ebusuku? Ngathi kune-curfew yemigulukudu elumanayo. Sikompilo logombela liyalulaza funda makhwela inomdlandla, ikhumbula umphakathi onjengamanzi ongamane uwagiye uwasaphaze kunokuthi uwalume uwalawule, umphakathi ophande emakhishini ubuye elokishini lothando, umphakathi ozazisayo obhekelanayo ophila ngespin venek noma kunjani, umphakathi ophila ngespin venek noma kunjani. Imfunda makhwele emkantshubovi, khumbula back then mzukwana kusathiwa makhelwane, ngisathi shwi ngicela ubongibhekela abantwana ungibonele newashini edradini ngathi lizoguquba. There was a word which was called spin vernac. So you are not allowed to spin where spin vernac, you are not allowed to steal in your neighborhood. You are not allowed to steal.